uzobe sedlulisele ehhovisi likaMongameli. Umongameli uzobe sebuyise ukuqinisekisa ukuthi akufundzwayo akusiyona yini inkowakowa. Uma kuyikhowe ngempela uzobe sekhipha isitifiketi ngokohlelo lukahulumeni. Lokho kwenziwa ngaphansi kwesivumelwano zeyimiso ezimbili. Uhulumeni uyisimiso esiyimele, ubukhosi buyisimiso esiyimele. Akekho ogxambukela komunye, akekho oweqela emngceleni womunye. Kepha ngenxa yokuthi izwe liphethwe nguhulumeni, kufuneka umndeni ukwenze uqede okwawo bese unika uhulumeni. Imi kanjalo le. Asimtholi uhulumeni esesuka esigabeni phambili esezobeka ukuthi lapho sesingafani nokuthi sithathe ikalishi sibeka phambi kwebhoma. Njengoba-ke kwenzekile lesi simo esibhekene naso. Makethe yakho. Wena mangabe-ke indlela yasebukhosini ihlukana phakathi iyodwa. Lona ngifuna uphendule ngokwakho, hhayi ukuthi kufanele uphendule kanjani. Akusikho ukudelela isizwe lokhu. Impendulo ithi cha. Yalowo mbuzo uqondile. Bese ibuza umuntu ethi usho ngani? Ngikusho ngokuthi isimo lesi sizodlula. Isimo lesi sikhashana. Vele makube inkosi kunyakazula. Akazi kwathi. Yabona futhi okunye kufanele amaZulu noma abenguni bakwazi.